kuhambisana noNdumiso akazungu ku Spirit of Praise 10 uJesu ngena qala. Oh, the song msazana kinanda 88.4 FM isikhathi 16 minutes after 9 ekseni kumhla ka 6 April 2025 sikubingelele sikwamukele ohlelweni asilungiseni kanti ke uQueen Rejoice Mabatho khona I am your host kuze kushayeke u12 o'clock namhlanje emini kanti ke ngihambi ngedwa khona uThabo Samboti khona ubaba uNdaba enhle Mnyeza khona isambeli sethu namhlanje ngicabanga ukuthi obelalele last week uzokhumbula uThabo belokho ethi nje yazi ukube khona uManduli yazi ukube khona uManduli sabo kakhulu ukuthi umdala uvumile na kanjani ukuthi namhlanje siphinde futhi sibe naye emsakazweni well ngithathe lesikhathi ngiqale ngibonga kakhulu kumsiza intaka no Felicia bekade bethi easy on a Sunday morning from 6 up until 9 o'clock that be back emsakazweni nakho ngasisikhathi sifanayo sibabongela kakhulu kabawina amathikithi yokuba ku Recross ngizwile ukuthi noNtata Mfukeng uwinile ushoda ngopartner azohamba naye ngizwile leyo ngahala nami asibe qala yiva Ngadai Gaza Usaba wabda ngicela usandele bingelele Good Oh uzalapho longile Le Ole Yebo awudonsa uzongizosho mangithi shintsha Ngibingelela abalali benanga Never Ngaxolisa Never Buyela la So Queen Rejoice singishaya sis Rejoice Queen Rejoice ngibekela abalali benanda FM simonke nokho umdali wezulu nomhlaba sipho ukuzithanda ukuzithemba obuqotho ungaqolodi sime phezulu kwamaqhuma azenza abantu abazikakhulu kunabanye kepha sipho into obekwa ukuzithanda ukuzinikela nokucubungula ukuzosithathe ulwazi silihlazile bese silibuyisela kuluntu okwasiza nokho ukuthi uluntu libele isime nje kumdala elidalile siyabonga Thabo Samboti Sibonga umdala hey umuntu untanta le phezulu emoyeni awu kanjani ngazi ubalo umfishane yangaka sibonga umdala usigcinile saphinde sahlangana futhi njengoba sasicelile sathi mayivumile siyawuphinde sihlangane namhlanje nakho umdala uvumile yazi kunabafundisi la mangala South Coast Combs into abake basilalela kakhulukazi laba abamahibru nabanye abalikhuza isabathe kunalento le interfaith banenkonzo namhlanje manje ngithi ngibheka lento yabo sengikhohlile ukuthi nale phone ngiyayisebenzisa kodwa ngizoyithola nje ngazi sabantu ukuthi bahlangene abafundisi mase kuvulekela hayi ukuthi kuhlangene abafundisi ngathi ngithi umhlangano wamafundisi inkonzo futhi neinkonzo iDDL inkonzo ngala emzini kodwa mase ngithole ama details akhona ngizobuye ngasho mhlambe ngalemva kwendaba namhlanje sinomama Manduli ababekhona eDakhonya bazomkhumbula abantu abake bahamba eDakhonya ke wasaba naye eDakhonya njengoba sokhuluma lento emoya yakhe besikhuluma ngokuyifunda phansi siyifunda ukuthi uSolomon this ubani this ngenhlanhla ke umama uManduli yena uyikhuluma okuningi ngokuyifundiswa naye khona la ethatha khona enesource mhlambe uzobingelela bese esithi briefly ngoba mangase sithi akachaza indaba ukuthi awukahle weManduli lento oyikhulumayo ithatha isho yonke leyo yona iyodwa nje Okay isho yonke Yes manje ngeke sibe naso leso sikhathi sokuchaza leyo nto ukuthi kwasuka la step by step kwaze wafika la kodwa ukuthi qhamuka but lezi zinto esuke siyifunda thina nabantu abanjengoba uCredo Muthu bake bathi ukuyikhuluma nabo ngeyabi indlela kushuda wanawakhe ama revelation nawo uManduli ube nawakhe ama revelation ngento zasendulo ukuthi endulo kwasukaphi njoba konke okunye sikufunda naye ke naye wakufundisa ukuthi kahle kwaqala la kwaba kanje imoya yasebenza kanje awubingelele mama Manduli ngiyabingelela
balaleli bemsakazo Inanda FM ngibingelele befanele ngiqale ngabantu enginabo la ukuthi bangaze bangishaye bathi ayobingelela ngaphandle thina sikufakela washiya ngiyabingelela kakhulu kubaphathi ba Nanda FM ngibingelele ke nakumphakathi wonkana waseNanda olalele nala kufinyelela khona iNanda FM ngiyabingelela kubo bonke abalaleli abazobilalele inkosi ngibusise yebo siyabonga ngiseng-interested kakhulu kulento uThabo ayishoyo issue mhlawumbe ke eyangelinye ilanga kulungile inkinga ayikho kodwa nje senginalo interest enkulu ekwazini ukuthi uhambo lukaMama uManduli kuze kufikeni ulwazi olungaka athe abanalo luhamba kanjani namhlanje ke sibonga kakhulu mama ukuthi ube khona kanye nathi last week ngiqale from last week ukuthi kufika kanjani ukuthi uzobe la sithi hayi Thabo kwaze kufika ukuthi stande uMama uManduli sikhulume ngoKing Solomon kwavela ke umlaleli obekade engekho nobekhona uzokhumbula kuvelileke kuKing Solomon ukuthi yebo uNkulunkulu wamupha obuhlakani kwase kuba khona le obsession ayenayo ngokufuna ukwazi kakhulu nangemkhuba nangabanye uThabo uvula ilizwi la uNkulunkulu ethi khona angaganiselana siyazi ukuthi uKing Solomon wagcina esenamakhosikazi nabezizwe kunamakhosikazi amaningi nezanxiza kwagcina sekumele akhe kodwa ngamadokodo noma ilokho kwakhela abanye uNkulunkulu uzothini amaladi eyakhela to accommodate oNkulunkulu bamakhosikazi akhe wagcina sefisa ukwazi imgilingwane eyaziwa shuthi kwakuyi obsession nakho kuwa ulive kwabe obsession ayinayo wagcina esazi ngivele ngifanise njengemlingo angazi ngiyayithini lento yakhe kodwa wayesekwazi ukucontrola imimoya lonke uhlobo noma nje uhlobo lemimoya emihle imimoya emibi kuyazi ukuthi kuthiwa wayetshela ngisho intuthwane ukuthi asigudluke kwatholakala ukuthi wayithwele futhi kwayenesithwalo so kuningi okwenzeka back to Solomon esikuthatha sesikulinka esikhatsini samanje Mama Manduli njengamanje mase siyabheka imimoya ioperator ngenye indlela ioperator ngisho emabandleni abefundisi abaningi bathwele iqiniso ngesilibalekele lelo abefundisi bathwele miningi eminye imigilingwane bakhona kuthiwa abanye benza into esa technology kube sengathi ukhona kanti akekho kukuningi ke okuyimlingi sike sikuzwe wonke umuntu ufuna ukuphakama wonke umuntu ufuna ukuphatha kuze kubanjwe ngisho izikhundla ezingathishu ezingaholeli zibangwe futhi nje kushunquthule mangabe kuthiwa kokusetshenziswa yona imimoya le ngemithi isetshenziswa ukuze umuntu asale esikhundleni into ekhona manje esikhatsini samanje kubangwa futhi nje abantu banaleyo hanga leyo okubonakala ngazuthi imimoya isikhathi namanje isakhona isaqhubeka abantu futhi basa operator ngayo that's where athe khona uthi yabona ke na umuntu oright kuyona uyabona so umlaleli silapho ke ihloko sathi hayi asithi the spirit of Solomon isaphila namanje njengoba wonke umuntu nje ufuna ukuba in power ifuna amandla ifuna njani wonke umuntu ukuthokoza ke esikhatsini samanje abanye ba umkhulu ogogo bani mhlawumbe nami ngoba ugogo Rejoice mhlawumbe futhi ngabe na ugogo ngibo umkhulu ngithawu umkhulu bani isikhathi esiphila kusona mama alright okwamanje ngizocela ukudlulisela uThabo okay uMama Manduli mhlawumbe ngoba nje uSolomon wakhuluma noNkulunkulu wathi akacela akucelayo waseyamnika okuveza ukuthi uNkulunkulu ubekhuluma nabantu mhlawumbe aqala ekuqaleni nje uNkulunkulu Mama Manduli esayikhulumela nabantu before abaprofeti before nje mhlawumbe lapha endalweni iqala bese sizoza nayo kusawuyena ngqo esakhuluma kwakwenzeka wayenza kanjani uNkulunkulu ukuphasa imessage kubantu mhlambe siqale lapho ngiphinde ngibingelele ake ngiqale la ngithathe kwi source yalento soyikhuluma ngoba abantu bazobuza ukuthi kule minyaka enginayo ngikhuluma ngani mangikhuluma ngendulo kwakuyisabatha ngo 1996
kwaku October ka 1996 ngisazi ngo October 26 noma October 1 1997 ngisanda kuphuma nje nami esikoleni la thathwa khona ulwazi e-university ngiqala ukufundisa ngalowo nyaka. Yes. So ma kuyisabatha ngiyalungela esabatheni ekseni ngizongena esabathe esontweni lasekuseni ngiphinde ngene kwelasemini. So mangizohamba ngizogibela angabi nazi into zokudrive ngizogibela ngesontweni bese kufika umama wayekasivakashele owakuthiwa uMathabethe. Yes. Lo mama mayefika ufika ngihleli nengane encane ya 1993 sizohamba nayo siye esontweni. So sisahleli bese ngiyaphazamiseka ukuthi ngiye esontweni. Yebo ngaqhubeka maqhubeka. Ngiphazamiseka ukuthi ngiye esontweni ngaleso sikhathi. Bese ngihlala nalo mama ngithi ngizongena esontweni lasemini. All right. Ngisahleli ke kukhona umlungu wakuseMontclair lapho ku Benson Road ngasasihlala khona nefamily. All right. So kufanele ngiphume ngesontweni angisaphumi ngesontweni sengihlala nalo mama sihlale ewindi nje ekamereni elincane. Iwindi leli ekamereni elincane libheke umuzi womlungu okwakuthiwa uGary. uGary wayehambile for a weekend ezophuma azobuya ngesonto. Okay. So wayecela ukuthi simfakeliso emzini wakhe. Phakathi kwethu sasihlukaniswe iwire fence. All right. So masibuka lapha ngisixoxa nalo mama esanda kufika. Bese sibuka sibona umuntu lapha yana uyehla uyenyuka la ejalidini lomlungu. Bese ngithi mina kulo mama ha uyazi uGary uthe simgadele ilokhuza yakhe. Ngesikhathi ngisasho njalo nangu sela iwindini. Lo muntu usupposed to ahamba ezansi ayokhuphuka ngama steps ukuze afike la alikho isango between thina nalomlungu khona nje ifence kuphela. Kodwa ngokuphazima kwehlo sithe sikhuluma ngaye lapha sisambuka kanje sambone sela ewindini. Kushuthi mase sikhuluma nomama ngithi mina icishe wasizwa nami ngathi icishe wasizwa. Usecela umsebenzi ke uthi ucela umsebenzi bese ngithi mina eyibaba uzokhuluma umuntu omdala. Umama angakhuluma athi wena uhlala la. Bese ngikhuluma ke nalomlungu ngithi cha nalo baba ngithi mina baba awukho umsebenzi la isabatha futhi ngoba ungaphethe lutho nje la umsebenzi besingakuzamela wona ogundiceke. So njengoba ungaphethe lutho ke awuzokwazi ukugunda ilokhuzana igceke. Wayesethi ke mntanami lento mina ngayisephula nje ngeminute bisiphelile yonke ayikhipha ngeminute. Onkunzani lezo zinto azingihlabi mina. Ayi bese ngithi baba buya ngakusasa ke ngoba isabatha namhlanje ngesonto. Bese ethi bantwana baka baba ake ningiphe ukuya ngasethunjini njengoba ngishilo la ngisuka khona akudliwa umuntu engasebenzanga. Ubaba wasifundisa lokho ukuthi sebenza ukuze udle. Bese ngithi mina kulungile baba jikela ngale. Sizokupha ukuya ngasethunjini ilanga libalele akukho ngisho ifu elilodwa. Makuthiwa libalele ngaphezulu ngasebukhweni bezinja kwakunjalo. Okay. Mase ubaba eyahamba bese ngiye kitchen mina ngiyomenzela amasi. Okay. Okuyana into ayikuthi ngangayenza isabathi. Yebo. Ngamenzela amasi. Mase ngithi ngiyombheka ngale ubaba akekho. Awu, cela sibambe ne? Kancane nje. Yo. Asibambe kancane. Siye esindabeni siyabuya. Yeah. Mase sibuya. Interesting. Kasendabeni nononduduzo nomvalo. Sika 9:30 bese siyaqhubeka. Nazi ise Gugu ethi nje isexwayiso emsakazweni wakho eNanda 88.5 FM isikhathi 16 minutes before 10 abanye bathi sidothe ephakiseni kunesimemezelo engizosimemezela nje kungekudala kuwe mlaleli especially kuwena othi nje ngoba bayabasha basimnande sangayikhonzela ekhaya nje mina sengahlala ekhaya nje khona into esikuphathele yona hosted by Ndlovukazi uMapule nje ngizokumemezelela nje. Stay tuned. Manje sisala kuma Mandulo besaxoxa udaba nokuthi kusukapi idatshana nje nakho ke la Mandulo kunomuntu uyafika uzocela umsebenzi awukho okokuqala nje mhlawumbe ngicabanga ukuthi anikunakanga ukuthi lo muntu ufike kanjani la
nesambukela le esangnesa ngolivalile uselawo oqala lokho ecabanga ukuthi mhlawumbe ngaleso sikhathi akunakekanga kusenzeka hawu usela nisase nje hayibolo usela futhi okay nanguke manje ecela umsebenzi nakho ke senikhuluma naye nakusekuswa mjiki akajikele ngala usuyafika ubaba akasekho yebo ke mangimfica engekho la ngitheka jikele ngakho elounge yohlala nje la kuhlala khona abantu bese ngiyaphuma ngibheke macala onke mangithi ngiyabheka eminyango kukhona inkungu le ongayicaphuna ngezandla oh okay le valile nje ongakwazi ukubona into ngeke ngikubone njengoba ulapho nje leyo nkungu yebo ngingazi ukuthi kwenzakalani kade ilanga libalele kangaka lenkungu isiqhamukazi lengane bese ngiyambona lokoza kancane kuleyo nkungu hlele sihlalwe nje sidala esidlala ingane vele kumina amehlo agcwala ngembisi ngicabanga ukuthi kanti usikhathi lo muntu kaNkulunkulu ehlupheke kangaka usembuzwa amafu futhi kwenzakalani ngisabona kwamakhelwana ngisabona indawo bese ngiyamcela ngithi hawu baba bengithe ihlala la kuhlala khona bonke abantu ngene endlini kusho ukuthi angene ngomnyango wekhisha afika athi fofoba la phansi ngisi baba la kuhlala khona bonke abantu uyafana nabo bonke abantu ngesikhathi edlula eya sitting room ejika nje ikhona ujika uqondene nekamera lele besihleli kulona nogogo lo ufikile bese ethi gogo ungwapho endoda athi ngwakwaNdlovu yebo passively ajikele ayongena ke la kuhlala khona bonke abantu ngangine photo leli elikhulu elasenhlangakazi ngiyamfica ubuka labo baba abawu4 bese ngithi mina lo muntu mhlambe kufanele mase ngesontweni ngihambe naye ngoba ngathi uyalithanda naleli photo uyayithanda nalentaba bese ke ngiza ke nelokhuzana namanzi okuhlamba izandla bese ngizana namasi ukulandela lawo bese ngithatha isicephu leso bengithi ngiyangaso sontweni ngisindlale phansi ngihlale ngimlinde ukuthi uzodla qede bese ngiyamcela ukuthi asambeni sesontweni ngoba ngiyambona ukuthi uhluphekile so ngihambeke ngangina belief ukuthi ke maye esontweni uzoba right mina ngakhulela eLuthela ngokukhula lo la eNazareth ngene nje sengise varsity ngaleso sikhathi kune is a long story mangakutshela ukuthi ngangena kanjani angena ngephupho so ke bese ngihamba bese ngiyahlala nalo baba ngithi ngiyaye ngimbuza ukuthi uyabazini laba abantu ababukayo bese ngiphendula athi mntanami ngiyabazi laba bakhulu ngisho ngaye emanzini yobafica ngisho ngayaphi yobafica labo baba bagcwele umhlaba wonke noma kuyiphi indawo naseswini sesilwane uyobafica bakhulule khona bese ngithi mina lo baba wayesazi kangaka wazi wadlula mina manje uthi lo baba unjani bese ngithi bese ekhomba inyanga yezulu ngiyoxolisa mangi-offend abantu bawaShembe ngalokho ngizokusho kodwa ngisho into yatshelwa mina bese ekhomba inyanga yezulu athi nango ugcina bese ngithi mina ogcina lo wes4 futhi naye siyasitshela ukuthi akuyena ogcina uShemba akalokhuzi uya makhamba omunye kubuya omunye uShemba naye akayena ogcina mhlawumbe bese lo baba mntanami ungangiphikisi nango ogcina oShemba babekhishwe uyahova naba bathathu lo omshoyo ngiyabona ukuthi kubhlungu mntanami ukuthathwe emunye kukaNkuluNkulu lo akasebona laba lona umuntu wesifazane wesilisa kodwa wesifazane umoya wakhe umuntu wesifazane nenhliziyo yakhe uzoyibona yomuntu wesifazane konke kwakhe umuntu wesifazane ngaphandle kwani umzimba wakhe i physical body yakhe yomuntu wesilisa so usethi ke kumina bese ngithi mina baba yonke lento uyithathapi athi lo baba ngiyayazi mntanami bese athi ke umoya womuntu awufi kufa umuntu inyama ngoba yakhathala kodwa umoya awufi yaqhubeka usebenze sikhulumeke ngalo Shembe lo awumshoyo bese ngithi mina kusho ukuthi bakhona yini abanye oShembe abazolandela bathi ngithe nango ugcina ukhomba inyanga yezulu abantu abakhishiwe ngimbuze ke mina ukuthi baba wena uthatha wathi lo engikhuluma ngaye wayekhona ngesikhathi uYehova esakhuluma emkhathini
lo Yehova wayekhuluma emkhathini uthe hey ilanga lalingakabibikho kwakukhona unyezi kuphela Okay. kwakhanya unyezi ebusuku kukhanya unyezi emini makuthiwa unyezi ufile kwakuba mnyama usuku nemini Oh, okay. bese thi ke abantu bokuqala abafika emhlabeni isizwe semnyama uJehova asibeka kulomhlaba uJehova wakha lomhlaba ukuba lomhlaba ulungiswe ube yiparadise abantu bayawakhe lomhlaba bawulungise ngezandla zabo uzumeshelele iparadise elifuna uJehova manje uJehova uyehlisa ngokomoya into okufanele zenziwe abantu baya-ignore ngalesi sikhathi akhuluma ngaso kwakuyisikhathi la abantu khona ama languages engakadevelop abantu besakhuluma telepathically Okay. kwangekho umuntu okhulumana ama language ke njoba semaningi kangaka manje ngaleso sikhathi uthi abantu babengakahambi ngeenyawo phansi abantu babesahamba nje uma endaweni yeGoli nje velathi shuyi kuyihambekile All right. ngize ngithi mina ngokwesayensi ngithi kusho ukuthi mhlawumbe gravitational force mhlawumbe yayingekho powerful ngaleyo ndlela to attach abantu emhlabathini ukuthi basusa unyawo balibeke ukwakucabanga kwami lokho bese kufika kumina ukuthi kwakwenziwa yini abantu batshuze njengofish ngaleso sikhathi ke kwakuyilesikhathi kwakuthiwa ilanga alikho khona unyezi kuphela abantu laba bamnyama isizwe simnyama sokuqala esadalwa uNkulunkulu isizwe esineyinwele ezimfishane lesi sizwe uNkulunkulu isayesithanda kakhulu ngoba isona sizwe ayethi mayeyibuka ayibone ayibone yena kusona Right. lesi sizwe sesibili sabelungu sifike ngenxa yokona kwabantu Okay. uNkulunkulu ulethe lesi sizwe wabatshela futhi abantu ukuthi sengizoletha isizwe emva kwesikhathi esiningi ebalungisa abantu ebasiza abantu ekhuluma nabantu emkhathini uthi ngaleso sikhathi wayethi mayekhuluma uJehova emkhathini akhulume kuzwe ngisho ingane encela ibele ilanguage kaJehova ekhuluma wayekhuluma njengokunqamula kwezulu emkhathini kuzwe ngisho ingane encela ibele kuzwe ngisho isilwane esihamba imbongolo noma yini izilwane nje zonke zazizwa leyo language ekhulunywa uJehova kungakabi nje Okay. uthi ke abantu kwathi ngesikhathi ebuka ukuthi abantu abaningi bayeba abantu ngaleso sikhathi kwangakabi khona ukudla okumiliswa okusizwa ilanga photosynthesis okusizwa ilanga ukuthi kulokhuze kumbe kukhule kwakusaka ukudla okwaqhandwa phansi njengeimpande nazo angazi ukuthi ke zayikhula kanjani njengeimpande nokunye abantu baqala ngaleso sikhathi ukuthatha ukudla bakuse emakhaya Okay. angazi noma ngizothi kwakuyi foraging noma kwakuyilokhuzana domestication of food but ngaleso sikhathi abantu kwaqala abantu bantshontsha abanye basebezakhele ngisho izindlu begobisa intwana nje kukhona imaterial ababakha ngayo imizi labo bantu labo ababekhuthele benza intando kaNkuluNkulu bese kuba khona laba okunamhlanje sebebizwa ngamaphara bese labo bantu labo kwakuthi ma unyezi ufile baphume bahambe bayokweba beyokuba ukudla kwalaba basebenzayo. Okay. All right. kwase kuba isinengiso kuJehova lokho wayesethi uJehova wabuza ukuthi ngiyakufuna yini ukukhanya kwathi laba balungileyo bathi yebo siyakufuna ukukhanya kwathi laba bangalungile bathi cha asikufuna ukukhanya wayeseyathula uJehova wathi bonke laba bathi abakufuna ukukhanya nzobesule ebusweni bomhlaba uqala kohamba kwabantu emhlabeni babhubha ke labo bantu basala laba basalayo baqhubeka kwahamba isikhathi kwafika la uJehova ethi khona engakalethi kilanga ethi obani nobani bazobuya mase ngilethe ukukhanya obani nobani bazobuya kodwa bazobuya ngeke basaba khona emini ngeke babe khona under ilight bazoba khona ubumnyama kuphela ubumnyameni kuphela laba bethanda ubumnyama khona Okay. enze kwaqhamuka ke yo amalulwane ikhova iyo yonke lento okuthiwa ama nocturnals
nginama nocturnals ama-nocturnals iloko ukuhamba ebusuku okungahambi la kune-light khona okay njengamakokoroshe okay lokhuzana ngazi-ke noma kokorosha ayesekhona leso sikhathi kodwa amalulwane neyikhova nakho konke lokho kuphuma ebusuku okuphuma ngokuhlela okucashayo ushuthi babuya-ke wayebasho futhi ngamagama abo ukuthi kuzobuya obani nobani bazobuya sebezinyoni zakuphi zasebusuku okay babuya-ke labo bantu ngokufika kwelanga bafika labo bantu kwaba ne-influx of incarnation ngaleso sikhathi abantu babetheleka ngendlela elukhuzile betheleka in a form of ubulwana abanye befika abantu kwase kuba khona abanye okwathiwa bazobuya bengakafiki labo ke wayesethi uJehova abantu abami ngifuna mase kufika lenkosi yokukhanya ngifuna wonke umuntu athandaze ingakaphumi lenkosi yokukhanya athandaze futhi mayisihambile lenkosi yokukhanya izohlukana usuku nemini kuzoba usuku nemini so leyo nkosi yokukhanya izofika emini ifika nokukhanya izofika nokudla izofika nokufudumala yila kwaqala khona ke ukumila ihlahla lezi ezidepende kwi photosynthesis okay yes so kwase kufika ke nazo ke lezi zaselokhuzana zaqhamuka ngobusuku bona lezo lwane okay abantu kwaya bakhohle ukuthi ubaba ubethe maliphuma ilanga asothandaza malishona ilanga bajabulela nje abantu kubona ukukhanya kwajabula emhlabeni kwanomsindo kwadumuzwe lonke then kwafika ilanga lakhanya khona labilisa abantu ubuthopho abantu behambe beyishutheke ehlontini beyishuthekela ukuthi umuntu mengifihle nje ikhanda lashisa ilanga kwaba ubumaye kwakhalizwe lonke ngoba uJehova yabathanda abantu bakhe wabuye ngokushona kwalanga wathi bantu abami ngikhulumile nani ekhuluma khona emkhathini bantu abami ngikhulumile nani ngathi anothandaza liphuma nithandaze lishona nibonga ukudla kufika nelanga nibonga ukufudumala nibonge nokukhanya okunilethelwe yilokhuzana ilanga so abantu ke ngokungakwenzi lokho bakhumbula ukuthi eyinkosi yami siyabonga sekwaphola ntambama mase kusa ngakusasa bakhala abantu ilanga lingakaphumi bakhala ubumaye abantu becabanga ukuthi kubuya le yanto ezo kanti yakwasekudlulile lapho uJehova wayebakhumbuza ukuthi anothandaza yonke into iyabongwa okay nali ilanga leliyokhuthala ngoba kuyabongwa njalo hayi ukuthi kuthandazwa ilanga kuthandazwa kukomdali ukuthi usilethele ukukhanya right so hayi ukuthi ke they worshiping ilokhuzana ilanga kudlule lapho uJehova bese veza ihlahla aveza ihlahla ezinhle aveze nehlahla ezimbi bese uthi uJehova ngiveza ihlahla manje lezi ihlahla zizonisiza ngoba sekuya la ngizonijezisa khona labantu engizonijezisa ngabo banamandla ngeke nibakhone ngizoletha isizwe ekuzothi ngomoya sizongizwa bese siyenza kodwa sizokwenza ngezandla zenu nina nizosebenza nakhele lesi sizwe imizi emkhulu emihle eqinileyo bese nina niyolala emagogogweni niyobuya nikhatheleni udaka niyolala emagogogweni kodwa lesi sizwe ngizosiletha isona esizonifundisa ukuthi ngilalelwa kanjani yani ekhuluma nabo direct ngaleso sikhathi kwangekho umprofeti kwangekho sabungoma kwangekho lutho abantu kusho ukuthi babuka nje ukuthi uyakhuluma njengoba ingane ziyathalalisa abazali bekhuluma bethi into ethize nethize ayifuneki yebo mangizwile kudlule lapho aphinde umuntu ayenze lonto abantu ke bebevele benjalo wasekuqaleni okay sesine isikhathi singaphansi kwe-minutes njengamanje ezisuku-10 alright uNonduduzo usekhona ke nezindaba esihleli naye in studio uMamanduli angazi nami ingqondo yami igijima kakhulu yini sengicishe sekhona la sengifike khona kodwa ngizolinda ngizolinda kana sengifike khona regarding the yonke lento le kodwa ke ngizolinda uMamanduli uzofika bese isikhathi sivele sibaleke okunye futhi obekubalekile njengomsakazo indaba ye disclaimer ngihlezi ngisho khona uThabo noSambuthi nama ngisho ukuthi konke into ekhulunywa la engeka silungiseni
ionapha ama guest esuke sinawo la kuthina njengamanje imibono nakho konke iqhelelene nomsakazo inanda 88.4 FM siyafunda siyafunda. Okay, ngizovela ngifake into yakhona ngabe ngisengiget aselifunene kodwa iqiniso. You shall seek the truth and the truth shall set you free. Nonduduzo Novalo nezindaba. Nazi izindaba zenanda 88.4 FM Nonduduzo Novalo. The following program contains mature subject matter, coarse language and discussions of religious beliefs, ways of life and those of sexually suggestive nature. These may seem offensive to sensitive listeners and parental discretion is strongly advised. Asilungiseni with Queen Rejoice. Siphinde futhi sikwamukele emsakazweni nanda 88.4 FM ohlelo nasilungiseni isikhathi 9 minutes after 10 kumhla ka6 April 2025. Kubhekwe phasikeni ke nakho la kuthiwa Discouraged and Lost Souls Gathering. Asikwazi ukuthi njengoba nje wakhetha ungasayi enkonzweni izathu kwakuyisiphi. Mhlawumbe kunokwenzeka ukuthi uyamthanda umdali, uyamthanda uNkulunkulu, wawuhlanganyela kodwa kwakhona into ethize baningi esike sibezwe nakuma becomment abase nje ngavela ngakhetha ukuyihlalela phansi ngayikhonzela nesizathu esithizeni ke kuthiwa ke ake sihlanganyeli ngoba noma ngabe ungaze ucabange kanjalo kodwa yena umdali ukhona. Usuku ke umhla ka16 April 2025 ngo10 ekseni wonke amakhosikazi a call for family reconstruction and revival uthi asike sizohlanganyela sizokhuluma iqiniso likaMdali noma sizomdumisa nje laphana eCharlotte Mania Maxeke building iaddress yakhona u16 Dr Gunam Road eThekwini 16 Dr Gunam Road eThekwini eCharlotte Mania Maxeke building noma nje Charlotte Maxeke mhlawumbe kuzobalula kanjalo ngomhla ka16 kuApril 2025 ngo10 ekseni woza mzalwane la noma uthi ukhonza punjani wasa sohlangana la. Alright, ayisiqhubeke uhlelo asilungiseni esikulona sikhona ithimba lika silungiseni ukhona nomama uManduli ubesayichaza indaba yakhe eseza nayo ngiyayibona ukuthi ibheke play yakhona njengamanje kodwa ke siyazisa siyafundisa futhi siyajabulisa beyond the culture beyond affiliation. Alright ma, welcome back. Ake siphinde futhi siqhubeke ubusayichaza uNkulunkulu ukuthi usekukhona ukukhanya manje naba abantu bakhe bekhohlwa ukuthi wathi abothandaza uma kufika abothandaza futhi uma matshoni ilanga sebekhohlwa abantu bajabulelani ukukhanya khona lapho kukhona abathize ababentshontsha ngaleso sikhathi uthe bafanisana namaphara esikhathini samanje waqala wabasusa ebusweni bomhlaba waphinde wababuyisa sekwenzeka lento reincarnation siyazazi ukuthi kunezidalwa ngosidalwa enorizilwane esithize ezingaphuma emini esiphuma kubusuku kuphela. Alright, asike siqhubeke khona lapho kwase kwenzakalani ke ngicela ngaqhubeka manje choice sixolise kumlaleli ngoba sengiyibonile lento ezokwenzeka izonza ukuthi isikhathi sophela ukuthi ya ngoba sizongenela esikhathini somlaleli mhlawumbe uma manje usubusimbi ngoba manje yazi into ezosuka yenzeka uma sike sayikhathi izongayenza sense mase kuba nemibuzo bakuzofanele aphendule into angakayichazi ngiyabona khona uzovela qhamuke nombuzo athini kube kanje akakade akafikanga kwakhona lapho hayi ngiyayibona ukuthi isikhathi hayi sengishesha ngabona part 2 makuphoqa. Alright, yes ma endabeni yakho okodwa qhubeka kwase kwenzakalani ke nangumdali eseshilo ukuthi ngiyanikhombisa and ngiyanikhumbula ukuthi ithandazani. Yebo uthema ethi ngizoveza imithi emihle nemibi wayesethi le emibi ningayifundisi ngisho izingane zenu. Okay, engicabanga ukuthi kwakuyitest kaNkulunkulu ukuthi abantu bayalunga noma abalungi na. Okay, wathi ngayikhombisi ngisho izingane zenu kodwa abantu into abayikhethayo bakhetha ukuthi bathathe imithi le emibi kube yona bakhanda igoga ukuthi usibani ngifuna ukumkhombisa akazi ukusukuma phansi
usibanibani ngizokwenza kanje usibanibani ngizokwenza Imali bayathakathana manje ngale mithi. baqala abantu bathakatha bayeka imithi emihle bagxumela kule yokulimazana ukuthi ngifuna ukuba ngibone usibanibani Okay. ukuthi ngubani mina All right. bagxila kuleyo mithi le mihle bayisebenzisa laba abathanda ukudla laba babi ke bakhetha ukusebenzisa le mithi kulapho uJehova efika baze basusa ngisho izulu uthi ke intaba yezulu yayila wayikhomba ke eWoodlands wathi yayila nje ngenhla intaba yezulu yena yonke into wayivela ayikhombe nje la ethi kula ngisho phesheya ekhuluma ngendaba oFinland athi kula uthi alikhi phesheya ukuhlukana kwemfula noma sobuye sikhulume le nto ngesinye isikhathi ake siye kulokhu ukwemoya sifocus ekhona abantu basuka ke benza basusa izulu bashayana ngamazulu benza yonke into nje ukonakala Lelo ukuthi badumisana ezulu yebo besebenzisa imithi le kwakuthiwa abangayisebenzisi. yebo Yo, okay. la uJehova ke ayesebaduba khona abantu ukuthi angiseyuqhamuka emkhathini ukukhuluma nani ngoba kukhona inkosi yenu eseniyidumise emkhathini le senisusa izulu nilimazi ngalo abanye abantu wayesethi lesizwe kodwa ngizosiletha bakulalela abantu lokho kuthe engakasilethi ke leso sizwe wayeseletha inyoni wathi ngizobuyisa obani nobani izohlala nabe endlini usefuna ukubona manje uNkulunkulu ukuthi uma kungena ezinye idalwa ke ngoba lezi idalwa ezabantu ayithandani zodwa mangilethe ezinye idalwa bazokwazi ukuyithanda bayinakekela waletha inyoni wabatshela ukuthi lezi idalwa engizoyiletha azinazi izandla kodwa nizoyiphakela ukudla nizohlala nazo endlini njengoba inyoni namanje zisathanda ukuthi la kwakhiwe khona imizi zifake nazo idleke zazo khona lapho kuzona kusho ukuthi ngizothi kuma jeans azo kukhona ukuthi sasifanele ukuhlala nabantu bahlala ke abanye nazi inyoni abanye bazosa bazidla wabuya uJehova wathi awu bantu bami ningehlulile bengifisa ukuthi ngingahlala nani bengifisa ukuthi ngihlale nani ngizohlala kanjani nani nehlulwa nje into encane ngithehlala nelokhuzana nezinyoni izinyoni zokuqala nje ezafikayo kwakwabantu njalo kudala wafika wabala isikhwehle wabala emasomi wabala izinyoni nje indala ngiyakhohla amagama azo ngikhumbula ngelinye ilanga so kodwa wayibala namaqola nakho konke okunye ibona ke labo bantu labo ababili babebizwa ngamagama abo ukuthi uzobuya osibanibani sebeyilokho abanye sebeyilokho abanye sebeyilokho yes emveni kwalokho ke abantu sebeyidlileke inyoni kwahamba uNkulunkulu wabuyisa amajuba wathi ngizonilethela ingilosi zami ke zona ke izofika nokudla kwazo lokho kudla nizokuhlwanyela emasimini bazodla nabo nani nidle kukho lokho kudla lokho abantu bajabula kakhulu ngoba bezwela ukuthi awusizoba nokudla khona bazofika ingilosi siphathele ukudla mayisefikile amajuba kwathiwa bawakhela izindlu bangawakhela izindlu amajuba athi mayifika emasimini amajuba ezodla amabele abantu bashaya ngezagile bawaphula imilenze base bekhanda imigoga yokuthi amajuba angene la kule migoga bawabambe bawose bawahle ahamba kamajuba hayi lamajuba khona manje ngabuza ke mina ukuthi ke lawo majuba ahamba shonapi asangatholakali wathi cha wasekho into eningayenza ningaphakela wona lawa khona ngoba ngemoyeni azokhuluma amajuba ukuthi abantu abaselento ababeyiyona ayobuya amajuba lawo okuqala amajuba ayilethelwa abantu zosiza abantu kwaya ke abantu bengawaphathi kahle amajuba ahamba ukubuya uJehova ubuye njalo kubantu ngoba wayebathanda isizwe sakho sokuqala wabuya wathi bantu abami manje ngizokwehlisa izithunya amadoda anamandla amadoda azonisiza ayikho into eyonihlula nento eyonihlupha kuzisizwe la esinamandla esizongcindezela lamadoda azonisiza nasekusebenzeni nasekwenzeni azonisiza lamadoda nokulima nandise ukudla emasimini nayo ke azonisiza lamadoda ezintweni eziningi kwase kufika uTikoloshe
labo tikolosha babefikile kwakotikoloshe abahle otikoloshe kwaba abakaJehova ukuzisiza abantu. All right. Basuka abantu babuka abanye baba sizotikoloshe laba abanye bavele bathi kusho ukuthi ngamthuma lapha lo. Ngimenze angabonakali abe invisible ikhona phela imithi yokwenza lokho. Ngingabathuma lapha nalapha beyobulala lapha kwaSibanibani beyokwenza lokhu lapha nalapha. Bakwenza lokho abantu otikoloshe babalaka bagcwala amathafa baze bayohlala emgedini. Bagcwala emgede. Abanye balabo otikoloshe nje ngithe angifuna ukukhuluma kakhulu ngabo. Ukuthi baphi la bekhona benza imangaliso bakhanda ama bridge anqamula ulwandle. Labo tikoloshe labo abanye bakhona basali baqhubeka bahlala emahlathini. Abanye baqhubeka beyimithi njengoba abantu bebenza imithi ukwenza ukugela imanga. Yes, right. Kulapho ke la abantu bephambanisa izinto namanje ke abantu mawukhuluma ngotikoloshe bazothi ukhuluma ngento ubuthakathi. Kanti otikoloshe babengenjalo abantu ababafundisa otikoloshe ukuthi usetshenzwa kanje utikoloshe akayidecideli babe decidelwa abantu ukuthi sifuna usenzele lokhu nalokhu nalokhu babenza baba yingane zabo abantu utikoloshe babasebenzisa ngale ndlela. So emoyeni ke le besikhuluma ngayo angazi Thabo noma isikhathi sekhona yini Qhubeka. Ngoba ngiyacaphuna angisahambi ngelokhuza ngayo yonke uhlelo. La emoyeni kukhona abantu uma behambile emhlabeni. Abayi la kuyiwa khona. Usho njalo ubaba uthi uJehova abantu bakhe abafiki ekhaya. Abafiki la befika khona kuJehova. Uma behamba emhlabeni. All right. Abaningi abasafiki. Okay. Abanye akabi khona akabi isikhathi leso sokuhlala noNkulunkulu. Azidale azenza inyama. Ngalendlela okuzoba yiyona kulomhlaba ozayo. Manje abantu into abayenzayo bathwala ngabantu. Babulala abantu. Kuthiwa abantu baseyinyangeni ezinkulu koHeqeba la behleli khona imphefumulo yabo ayiyanga ndawo. Igqilaziwe la igqilazwa khona. Wayethi ke asiphume sitshela amabandla. La mabandla lawa ngempela. Ukuthi lawo mabandla akuyokwenziwa into ethize ukuthi kubakhishwe lapha ya laba bantu. Ngaba babulawa ngoba bekuthwalwa ngabo. Yebo. Asebehambile abangeke besavuka emathuneni. Kulungile. Manikhuleka nithi laba abangeke besavuka emathuneni abaqhubeke bahambe kodwa bahlangana noJehova. Kodwa laba abasanda kuthathwa bakwazi ukubuya lapho uJehova babuyisa. Ngoba khona basuke behamba manje. Njengoba sikhuluma nje bakhona bahambayo. Abasangabuya bobuyisela emzimbeni yabo. Njengabantu umuntu ofa mhlambe sashisa. Bayabuya labo bantu bayemzimbeni yabo. Kodwa umuntu oseze wafihlwa wenziwani leyo nyama ngeke isalokhuza. Ngeke isavuka. Okay. Uthi ke kodwa umuntu akafi. Kodwa izono ziyamlandela. Umuntu kufa lokho sekukhathele. Ufana indlu maye ingasekho right niyayikhipha impahla phakathi ibhidliswe leyo ndlu kuphele ngayo. Nabantu ke ngokunjalo abantu elimali mhlawumbe ulimali engozini yemoto. Omunye athi mayibheke ngoba umuntu usuke khona usuke engahambile usekubuka yonke into ukuthi how lo mzimba nje ngisakwazi ukungena kuwo. Omunye akhala eduze komzimba wakhe ngoba ubese nezinto nezingane zakhe nani uthola ukuthi umphefumulo uyakhala before uhambe. Uyasuswa ke lo mphefumulo uhambe ke ngokusheshsha. Imoya ke le kukhona into abantu abacabanga uma bekhuluma ngoNkulunkulu bayampersonalize uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu babona indoda ehlele ehlalweni njani. Kanti anjalo. uNkulunkulu is everywhere. Sila sikhona nje uNkulunkulu khona uyasibona. uNkulunkulu ukukhanya. Ukukhanya ke akona ukuthi ilight kuphela. Ne-knowledge iwukhanya. Lokho kufikayo kuwena kukhanyiselwa. Ukhanyiselwa ubani? uNkulunkulu. Angisho ukuthi mina cha. Ngisho ukhanyiselwa lo uNkulunkulu esikhuluma ngayo ukuthi ukhona. Okay. Kwi-intuition yakho. Psychic ability yakho. Iyakutshela konke ezinye izinto iyakutshela ukuthi uzofika umuntu okanje. Lokho kusuke ukukhuluma kabani
khuluma ukaJehova Kuwena, kuwena yeah. bathi ma uyipractice noma ujima ugcina uhlanganile naleyo lokhuzana naleyo supreme being enkulunkulu engaphakathi kuwena. You need to practice a lot ukwazi ukuconnecta okay so ma uconnecta noNkulunkulu uyazizwa nawe ukuthi uNkulunkulu khona la uzwa ngepeace ongakazi uzoyibone emhlabeni. Akusho ukuthi leyo peace ihleli khona but ngoba semhlabeni la uhamba khona ulanda lokho nalokho leyo peace it becomes distorted and then ugcine wena usunaka ezinye izinto lezi izinto ezikhathaza wena nezinto ezidepressayo nazo zonke lezo zinto and then ke lo uNkulunkulu okuwena diminish uyawuzwa na ukuthi asekho uNkulunkulu manje kodwa yena ukhona kuwo wonke umuntu. Alright. Okay. Undlaleke njengomphefumulo kuwena. Oh, alright. Uhambe na wasi cut but mina I am following because la esifika khona esikhathini samanje ngiyabona ukuthi ziningi ezinye izigaba eziningi ongazange uze edatbeni kodwa ngikuzwa kahle uma ngabe ngikuze kutheneni ububi noma ukuthi abantu bagange ngemimoya kwaqala ndulo into yakudala ukungezwa kwabantu qala ukungezwa kwabantu ngizosho kanjalo sho sihluphile sengabantu kusami umdali asidala nakho ke namhlanje sekugcwele kakhulu ububi emhlabeni ngizosho kanjalo abantu abaningi abasasabi njengoba ushilo ukuthi otikolosho ngeke ngayizwa lonto angisaza ngizwa otikolosho bakwa kuyidalo ezazi izinto kuzolekelela abantu la emhlabeni sekuyacabanga ukuthi ngabe mhlawumbe njengoba kuyimist namanje indaba yama pyramids ukwakheka kwawo wazitotikolosho mhlawumbe ngiyazibuza I don't know ngiyazibuza nje kuhambe kuze kufike ekutheni otikolosho sena sibazi njengezidalo ezimbi dabo tikolosho nje abanye ke ngiyakhumbula kwifamily yami khona ngisho abaze bathi bawazi bese kodwa izingane sizobonile uzobonile ngalo sizunjani ngakaze ngobone mina just mhlambe utikolosho for understand otikolosho kwama disconnects okay yeah simple ama disconnects should you can utilize ungasebenzisa vele udotsela sorothetha yona le ungasebenzisa imzimba abantu yeah really umkhova yeah okay the bengifuna ukuthi umkhova by the way but otikolosho they were used as messengers. Okay. Yeah, babenza umsebenzi critical kabi in the underworld and in the upper world. Otikolosho. But la bengifuna ukuya khona ngifuna ukubuya back with biblical Solomon and the historical Solomon. Yes. Last week uThabo sorry ukhulume ngobiblical Solomon. I'm not going to be long. Ukhulume ngobiblical Solomon. Mina ngase ngikhuluma historical Solomon. Right, yes. So ama Abrahamic religions ngihlulekile ukuthola isizathu sokuthi why bapolisha iimage ka Solomon. Right. There could have been a religious control system that they were involved in. Kwakungenzeka futhi ngoba khona ama pacts ayenziwa ama religious groups kudala ukuthi uPope unesivumelwano esithile nama Muslim anevumelwano, and those covenants were not publicized. So I became suspicious. All right. Ukuthi wayengeke uSolomon akwazi ukusebenzisa abantu besifazane kanje for i-control. Because umubheka also calculate using numbers 700 women, 200 concubines, the entire Arabian Peninsula go Turkey babelana nomuntu oyedwa. Right. You know, and labantu besifazane beke balala no Solomon, they would retain sperm DNA sakhe ngaphakathi bona, which made it so easy for Solomon to have a control.
So that is why umuntu esifazane olale noSolomon there was no infidelity. But into eyenzeka kubona Queen Rejoice bonke babe bethi mekade belale naye babe ne lust and a desire for him. Pursue to a point ukuthi they will even cause damage. Okay. Now, buka religion how it entered the space. Powers of separating from the body to the alignment. Ngakhuluma ngaleyonto. Ukuthi Solomon why aligned to ukuthakatha ekwazi ukucontrol ingelosi eyithile ekwazi ukucontrol amajini bayasho babumpela amajini ekwazi ukucontrol namademon. He had mastered the language yamademon. Ekwazi ukuba instructor, he would use them uma warfare, he would use them in collaborating abantu besifazane. Let's look at how he used to attract women. Ungamajini nje Solomon ehambe mesintombe ishela. No. Okay. Why sebenzisa iscience deep kabi Solomon ehambisana nemoya obumnyama. Na ungayipractice le yanto yabo. Okay. Ngiyacabanga. Yeah, ukuthi umuntu osifazane angicabange abesabathi aphumelele nami aze enze effort yokureach out akunini. Last kwavezana ukuthi abasebenzisa uTekolosho. Exactly, ngilapho ke. So uthola ukuthi nala uphuza khona amanzi. If there is a well, uSolomon will go and interfere with that space. Yo. Yeah. All right, 10:30. We're taking a breather. Siyokhokha siyabuya. Udanga bamndabethe sethi nomba una ungayisebenzisa. Yeah. Noma umuntu lathi naye ngimzwesho njalo abantu bavele basuka nje babona so abasebenzisa futhi in fact bayabasebenzisa. No, angithi abafundisi bamanje bayakwenza. Abafundisi bamanje bayakwenza. Hayi ngalendlela abenza ngayo kodwa. Abafundisi bamanje they sleep with ama daughters abo. These spiritual daughters. Bamndabethe siyabuya. Hey, kushobile. Inanda 88.4 FM. When we return, more. Yethu yavele yasuka le. Mamanduli siyabonga ukuthi ube khona. Ilokho esilandisa. Before singene kakhulu bese singene naso kuthini naba abantu sebemanipulate uTekolosho. Sebebenza lento ukuthe uNkulunkulu khona isizwe athe uzosiletha ngaleso sikhathi bekusa abantu nje laba abafana na mhlawumbe nami ngilight yabo isiphi leso sizwe kohamba kanjani naso lesi sizwe okuthiwa sizolethwa uNkulunkulu akhuluma ngaso ayikhuluma ngabelungu. Okay. Labo belungu kwangavelanga nje kwababelungu abelungu labo kwakuba bamkhulu asebahamba abashona kudala okuyibona babewona lo mhlaba kusho ukuthi ukubuya kwabo incarnation yabo manje sebezoba incarnator is white bazolungisa isimo ababeshiye emhlabeni basifundisa nezingane zabo ukonakala so bazobuyisa ke manje bazolungisa isimo. Alright. Kodwa kwilokhuzane kwisoul yomuntu angithi khona the imprints emsebenzo yenzileyo ayiyeki until uyilungise lezi zinto uzogcine uloku incarnate uzobuyele ekubeni right ke manje. Okay. Nabo ka belungu labo bafike la as abamhlophe ke manje bazolungisa imkhuba ababeyishiye la emhlabeni. So nokuthi ke bafika bona amakhanda abo asenziwe aba lighter than into ababeyiyona ukuthi bakwazi ukulokhuza ku grasp ilokhuzana kaNkuluNkulu whatever technology uNkulunkulu ayehlisayo ngokomoya bazokwazi ukuyibamba bona ngoba abantu amakhanda awavumi ukwenza intando kaNkuluNkulu. Okay. So yonke lento uNkulunkulu azoyehlisa ngomoya kahle kahle uNkulunkulu ufuna ukwakha lo mhlaba ufuna kwakhiwe lo mhlaba kube yiparadise. uNkulunkulu ufuna ukwakha lo mhlaba uphileke kodwa ngezandla zethu. Ngizofanekisa nje njengomama efundisa indodana noma ubaba efundisa indodana yakhe ubaba unebusiness ubaba uyabona ukuthi ngizohamba emhlabeni angisukulokhu ngiphakela lo mfana ngiphakela le ntombazane angibafundisi ukuthi kusetshenzwa kanjani ukuze bekwazi ukuthi baqhubeke bawenze lo msebenzi neligasi yami iqhubeke. Okay. Kwenza kanjalo uNkulunkulu ke naye uletha belungu la ukuthi abazo
ukulungisa lesi sizwe abahamba bona basishiya emhlabeni ngokona kwabo babesuliwe nabe ebusweni bomhlaba bayabuya ke manje bazolungisa umonakala babewushiyile la kubantu leso sizweke lesi abantu abakhala ukuthi abantu abakhala khona nje ngesikhathi sila ngalokho kuyilokhuze yesabathi owakhala ngokuthi ngithathaphi into ngiyenzile kahle research ngithathaphi into yokuthi ngithi osathane laba balethe uNkulunkulu eNkulunkulu ngalaba belungu uzolungisa thina uzolungisa isizwe abantu bokugcina abayo restore umbuso wabo emhlabeni abantu abamnyama okay abantu bokuqala abafika kulomhlaba abantu abamnyama umbuso wabantu will be restored uNkulunkulu obehleli nabo kuloya nyaka kuloya mhlaba lo wesikhombisa the last world ozobe ubuhle bawo abukhulunywa okay ubuhle balo mhlaba is that where into esiyakuyo sikwi transition la unyawo lethu lusuka emhlabeni kabani ka6 siya kumhlaba o7 right yes okay angisho umhlaba the planet uthi siya planet 6 planet cha umhlaba like ngizothini it's a dimension or density ngisafuna ukukubuza ukuthi is it similar to dimension because ingqondami ngiyalo yes okay all right okay yes the perfect dimension ila ke ukukhanya kodwa wonke umuntu uzobe awakened ngoba thina ukuthunywa kwethu ukuthi siphume sivusa abantu sinikeze abantu ilokhuzana abantu babe awakened abantu babe illuminated ayi illuminati lokhuzi kanjalo babe illuminated imqondo yabo bafunde ukuthanda ngisho isitha esingakanani uyabona mawungafunda leyo nto into enzima kabi leyo umuntu mhlawumbe ubulela abantu abakini abayinqwaba kunzima ukufunda leyo nto uxolela kodwa ngendlela sobuye sikhulume ngakho ngelinye ilanga ukuthi kwenziwa kanjani ya all right okay no I ngokwami Thabo yes no nami sengizongenelela nje ngigoqa kukhona futhi engacacanga ingazivukela emibuzweni le yamajuba ukuthi ayizofika nokudla wathi mama Ndulu afika namabele amabele afika namajuba ngithi njalo yes kwakwamabele lokho kudla so amabele sinawo nje afika namajuba yeah ummbila wona owabelungu wafika nabelungu yes oh yeah nezinwele zawo zisho konke ukuthi ngiyumlungu uma utshalile nje umbili uyabona ufike kuphumele lokho kokuqala okuyimbali ilokhuzana bese kuphuma lokho mase kuqala izikhwebu kumile lokho kuyinkosi yes okay yes ngaleso sikhathi bizwana ngiyayibona kodwa inwele zomlungu inwele lezi esizikhiphayo yes ngaleso sikhathi kwasekukhona ke ye science kuthiwa photosynthesis whereby amanzi ne carbon dioxide nelanga uhlangana kwenza ima carbohydrates ukudla kwani kombila yes okudla kwesitshalo kwezitshalo ya kuqinisa ukuthi umbila wafika nabelungu even igama lanje bakuthiwa umbila ngake ngayisho lento kaningana lapho asilungiseni ukuthi kwaleli igama elithi umbila ngithi abantu babebiza bayilungu befika ngeimbila ngoba angithi imbila ihlala ematsheni emadwaleni so emgedeni lapho so abelungu ibona bafike nokwakha izindlu ngamatshe so abantu babethi yimbila lezi zinto ezihlala njengeimbila base befike betshala ke lokudla kwabo base kuthiwa ukudla kweimbila kwagcina sekuthiwa umbila okay ngoba ukudla kweimbila so before that Thabo uthi ulokhuzana uthi ubaba lo uNdlovu ubaba ngimshoyo wayiphila lemhlaba yonke le ngoba efike kumina kusuka kumhlaba ka6 wayiphila yonke uthi before abantu babehamba upright abantu babebade kuwama giants kwaya abantu sebehamba kanje manje ekudleni lombila kuyabaqedela abantu umbila okufanele ngabasudli kuyabaqedela abantu kodwa ikhona uJehova into azoyehlisa ezophuzwa umuntu ezoyiphuza ekseni ayiphuze ntambama ngespoon ngase ngiyayibuzela nje mina ukuthi yini yona leyo wathi asikakafiki isikhathi sayo all right mase sikhona isikhathi sayo siyeza all right okay izinto ezisho uMama Manduli
cishe noma ziyalinka to izinto ezafike la sazifundiswa uguru Guru, yes. iningi lazo ukuthi ngasho nje kanjalo uyabo Le story mosilalela nasebhayibhelini isikhona ngoba sifana yabona mayithi nje uNkulunkulu wafika wafundisa abantu imithi esimini yase-Eden. It's the story of the yase-Eden kodwa manje sikhulunywa ngendlela enye yilo akusafani kunomuthi okumele ungawudli. Yes, the tree of good and evil. Lesihlahla sinobuhle nobubi bese ethi uNkulunkulu ningasithinti lesihlahla ngoba sinobuhle sinobubi ngoba uma nisithintile nizosuke nifunde nalo siyakwenza ukudla but futhi nokubi siyakwazi ukwenza yabo so manje siyingozi bese kuba nalolo lwazi ukuthi kungcono abantu bangayifundi lento bangayithinti ngoba khamba kade inhle bese bayijika bayisebenzisela ububi abantu ke uke wayisho uMandulo lento athi uNkulunkulu uyonke indawo futhi uNkulunkulu kuthina sikuyena ula endlini usemanzini usemkhathini akukho la engekho khona akukho la ngomthatha umplace khona uthi nakho la ekhona yini ke siconnectisa nomdani melanin ayikho into engenayo melanin thina ke abantu bakaNkulunkulu imelanin i technology esixhumanisa nayo yonke into eyimvelo ingakho uthola emhlabathini uyithola ekudleni uyitholaphi uyithola elangeni uyithola enkanyezini ikhona imelanin abantu abangenayo imelanin ilabelungu labo incane ingakho bekuthiwa abanayo imelanin ingakho abelungu bahamba every year after 3 years or 5 years baba nemelanin conference akayi umuntu omnyama lapho basobe utadisha thina betadisha imelanin hayi amazi ase-Afrika wavunyelwa ukuba khona hlangana umhlaba wonke kwi-melanin conference betadisha ngathi ne-melanin njengoba esho uMandulo ethi kwambila kwangafanele sohle akuyona into yokudliwa ukudla kwethu amabele bawavalile-ke amabele basifida impuphu babonile futhi nempuphu ithatha kude ukuthi sibulale isi-genetically modified-ke manje ukuze basibulale kahle ngale mpuphu sebenze yayi-GMO babhizi bakufaka amakhemical ngoba bafuna ukusinciphisa asinciphi si-strong sinaleyo nkinga so imelanin is the technology which links us with God ekugcineni vele njengoba kade echaza uMandulo ukuthi uNkulunkulu uthando lisho njalo iBhayibheli uNkulunkulu uma uthando kusho ukuthi uyipeace finally sibe in sync see what makes us in sync ne-nature yonke nomdali is the melanin actually so fanele thina sibe in sync ne-nature sibe in sync nomdali ube in sync nawe uqobo mhlambe bana ngileli gama lithi in sync ngizama ukulibuyisela ezulwini sizana ukuba in sync uqondanisa uhlanganisa kuba no kufanele kube qonda kuba nobudlelwane noma kuqondane lento ibe ibalance wena umdali inature kufanele kube nobudlelwane phakathi komphefumulo nomoya nomzimba nazo ubheka konke kuyi-interlink cala udonse uzokwazi cala rotate i-advantage ukuthi if kune-relationship phakathi kwe-soul spirit and body kunobudlelwane ubalula ukurecognize from your cognitive essence indlela ubuka ngayo-reality ubalula ukwazi ukupick up i-tone kamdala ngoba uNkulunkulu besebenzisa ivoice alikho ivoice alisebenzisa ivoice yakho but if une-trauma unama-experiences abuhlungu adegrade ama-cognitives akho awuzizwa zonke lezi zinto noma kukhona i-thick layer i-veil of evil around you zonke lezi zinto awuzirealize so ke i-experience yakho therefore to the connectivity of God is determined by ubudlelwane phakathi kwenqondo umphefumulo nomoya ungakhohlwa umoya idatha wonke ama-experiences akhe emhlabeni and the soul does not pick up all that but uma kuyakwenzeka wadlungula ingane encane then your soul becomes fragmented uma kuyaba fragmented awusabanabo lobudlelwane uthi abakhuluma ngayo
wayishaya umzukwazi uyamuzwa Hayi ngizwa uthanda bezulu namhlanje hey wamele wayibeka wayinemba yawe makho wayinemba wayinemba so okokuqala before you become in sync with ngeke ube in sync with nature or with God ungeke in sync with nawe uqobo okay uqala lo nawe uqobo yes fanele ube nobudlelwane nawe ngeke uhambe ube nobudlelwane nayo yonke into bungekho kuwena for example ihleli la ngithi hey khanyo ayabo mase ngolile ngizobele ngifakele nje ufuthi tank emotweni ingqondo yami isho njalo ithi nje hayi ngizokufaka ufuthi tank mase ngolile ngiyona inhliziyo yami ayinayo lento esengqondweni futhi ayikho insync inhliziyo yami iduma amapiano hayi mase nginemali ngathi ngayojiva kuzorecross ngathi ngagrecross ngithatha abangani bami sabe ayike ukhanyo ngizobe ngibona uyabona ukuthi inhliziyo nengqondo is not in sync ngichaza lokho mangithi in sync fanele into esenhlizweni ibe sengqondweni bese uyayiphila uyenze ngoba manje makuphambana ingqondo kuphambana inhliziyo uvela ukho wena uqobo lakhe into yakhe ayiqondene ngomlomo ukhuluma enye into izenzo zakhe zenza enye into you are not in sync with yourself so kufanele ube in sync with into oyikhulumayo into yenzayo into abantu abayibonayo bayiphila so once you are in sync with yourself you will be in sync with nature you'll be in sync nomdali right uzokwazi ke sonke ke masinja now ila iviki lahleke khona ke emasontweni ngoba amasonto awayifundisi lokudlelwane udimbane ekhuluma ngawo how to be in sync with yourself singakafiki kumdali wena usalokhu uthi nje asikhonza uJesu asenzeni sibe in sync noJesu ungakabi in sync with yourself inkinga leyo ngeke uzukubone lo yiyo ke lento yenza ukuthi emhlabeni kube nje because we are not in sync with ourselves first Dimbane angithi Thabo ukufakazela lento engisho ukuthi uSolomon aphinda idonsa futhi okay naye uSolomon wayekwazi ukubona ihuman folly ubuthakathaka bengqondo yomuntu okay that is why lento ekuthiwa umphongo lwezimelwane it was a spaceship and nothing else isilulu njengoba nithi nina osampoto omiyaza behla ngesilulu behla ngama spaceship isilulu is spaceship nina nehla ngesilulu so what then happened abantu bebefika la they possessed these special powers ababekwazi ukuthi aba convert into avatars but now a human greed yasiyenze njena and Solomon was partly responsible for that ukuthi he will allocate power to specific individuals khona zizozala ingane ezespecial kwaseqala a very dirty thing into bloodlining okay ima yeah ngohlehla kubantu mdabethe sorry ngeke kusabathe naba are those aliens ukhuluma ngawe ehlile kwangona mina kwabantu so uma bethatha ithakazelweni zabantu abamnyama Zulu people right bakhona abantu abehla ngesilulu ethakazelweni nokushilo spaceship yeah but babehambe beyo harvest izinto like igold one of them kakhulu abantu amathonga ibona abaqhamuka ngakho bebizwa ngamathonga yeah amathonga it's like angels amadlozi okay they possess angelic power so then what happened ukuthi uSolomon esuka ngalobunjwa bakhe ngeke ngikufihle nje lokho wa allocate special things serious ama inner circles akhe okay remember kwalento ayenza khona ama rituals abize the upper ethereal ebese iconnectisa the upper ethereal ayiconnectisa nalo lento enibiza ngomphongo lwesivumelwano which is not true mesenza leyo segelimgelengane yeah then once wathola uma powers ukuze babe ne loyalty abanye then he'll allocate them kubona infuse loketshezi kulona okay so lo loketshezi lenza ukuthi uzalingane special all right mhlambe there is a likelihood of a pretty prophet that's why ngake ngasusa umsindo lama ngithi mina contrary to what people are saying if you go to Switzerland in the caves you'll notice ukuthi wakwaba noshembe khona but no stories Switzerland in the caves so ngase ngithi ngenze claim ngathi uBhomela was the fifth of the generation yoshemba bakhona emhlabeni ushemba is not allocated only to South Africa ake siyeke leyo myth just stop that Shemba never existed in South Africa ngivuma ngempela
in the native efika la in the native Indian kwakunoshembe Okay. shaman. Right. Oh. Yes, in the India ke manje India in the east before uGenghis Khan kwakunoshembe futhi. Okay. Then in Africa kwasekuba noBhomela. Okay. Oh. You see. All right. So Yeah, qhubeka. ukayikhohla lento kodwa Rwanda sizwe sakashembe kumanje njengoba sikhumbula kwaba khona yabo and babe raised izanusi yabo manje sekhona lama scammers laba sebiza ngezanusi. Okay. Izanusi the most zanusi wagcina ngoba bukrete moto laba obabonayo osigogo sikhotheni abakhama in and out Asekho lapho usephisana ngesigodlo kuphuma. yeah ufuzi wayesanusi Okay. Ukrete wayesanusi ukhona wayesanusi senkhohla igama lesithathu ngizama ukuthi bonke njalo they would precipitate the images of Shembe. They would warn people. They were custodian of knowledge bese kuba ondaba enhle nothabo yini ke labo Abafundisi. no manduli Nini? abapriest Hey! abapriest All right, abapriest. ama-librarians Oh, okay. ngomthetho ekufanele asebenzisane nobani Nalo thunywe umdali. nabantu ababonayo imboni Kuthiwa imboni. Imboni ababonayo. Sethi izanusi sezingasekho. umboni ngoba izakhe izanusi Okay. umboni wendawo All But right. manje Okwazi ukubona bese ukuthi kuthiwa imboni oh, yeah uzakazi. Khona zaxoshwa futhi. yeah Zakhish. Oh. Those are the ones that slept with angels, had sex with angels, ngoba bezama produce a special gene. Now inkinga ke lapho uzozala umuntu ongenamelana inde eshotha. So the generation that slept with these angels, they produced an unmelanated thing. Courtesy of abelumbi, the little witchcraftsmen. Abelumbi, hayi umlungu, because mulungu is God. It's God. Yeah. All right. Okay. Ngifuna ukuyibuyisa manje 2025. Njoba nje sekanje abayiqala kwaqhubeka kwaya sekufike manje. Kuningi ukuganga okukhona okwakukhona. Mina kunomuntu mamandulo osithandela umdali omfunayo futhi manje kunalento yokuthi sekugcwele ububi emhlabeni khona nabanye abashumayelayo bavula amabandla kade isosi yabo ngiyabona naphandle ukuthi ufuna imali mhlawumbe ungcono nalozo ufuna imali nje khona lo thwele ukune choice into yakho iphakamise ngokuthwala bambula ngizoba mfushane ngoba ngifuna ukinterlinga because what I've done I've connected deep ku spirit sakhe phakathi to steal some knowledge you say kukhona into nje lento engenza iwrong akufanele ngabe ngiyenza because I should have cautioned ukuthi ngicela ukinterfere with the spirit but ngiyenzile ngoba I know the data skills sakhona yabona khona choice awuphindi ukhuluma ngani njengamanje ngithi abefundisi bathwela ngifuna uNkulunkulu manje ikhona into sisengiyasaba ukuthi ngiphuma ngishona ngapi ngoba manje ngingedwa futhi angazi ukuthi yini okumele ngiyenze. ngiyenze. Not monotheistic. Ayikho neyodwa religion around the world monotheistic. All religions by their nature are monotheistic. Nifike nibe ne diet enibiza ngomdalo wezulu nomhlaba bese bakhona onkulunkulu la ngaphansi. Okunge wrong by the way. So we can't therefore claim yabona for instance the God of Israel is not your God. Let me warn you now. Wakwaba yitshe. Right. What is emboto what status sakhe kwaba uyawo. Amandiya they've got Raja. Right. As some said he was the sea, he was everything. Base beyambuba base baba nabanye uNkulunkulu. Okay. Mina nibe nomveli qale utata noma. Then aseniba nabanye uNkulunkulu abaningi. Which one of them was ubani uBhomela. Okay. Yeah, omkhulu kunomkhulu wakhe because wayeyimboni. So asikho nesisodwa sizwe around the testimony simdalo yedwa kuphela. Siba nomdali bese siba nabanye uNkulunkulu. So the black people have got to ask themselves a question. Are you worshipping your God or the God of the foreign people? And what have you benefited? Before nje ngifike ekuthwaleni ngifuna you are searching for your own God.
Kahle kahle into engifundayo mama Manduli mhlambe 2 minutes or so before ngikumlaleli ngingaba yini ekhoneni lami ngithi noma how to be in sync with myself mhlawumbe lo mbuzo bu right kuthabo how ngiba kanjani in sync nami ke ngoba I believe ukuthi kubeni in sync nami that is when ngizokwazi ukuthi ngithole lo mdala engithi ngifuna ubuso bakhe angisho okokuqala nje abanye benza lento okuthiwa baya meditate right meditate akusho ukuthi uyozohlale isukhasana kanje okay cela imsondeza angaqheli kakhulu right akusho ukuthi uyozohlale esukhasana pause ukuthi singde pause le meditate right ejwayelekile ungayihlala nayo if ukhona okay ungahlala esihlalweni inyawo zakho ziconnect phansi nomhlaba all right bese uyiza mawuthi usesihlalweni izandla zakho uyibekela emathangeni enye indlela leyo mase ubekile izandla zakho awucabangi lutho awucabangi past awucabanga i-future ucabanga now phila now and then ngalesikhathi usesha uhamba ugcina uthola akuyona into enzeke usuku olodwa nesikhathi esincane you keep on do that ungathathi umthandazo wakho ube verbal sometimes ngoba ningi imoya elalela umthandazo wakho oh really yes okay khona lo mthandazo uthandaza ngalezi ikhathi ezimika nje u3 u6 u9 u12 okay lo mthandazo awuphumseli ngawo uyalukhuza ngawo uyaninga okay yes all right uyakwazi ukuninga yini ukuninga namasibisi nakho ke bengicabanga lokho like ngaphakathi ngomqondo cela sezindabeni ngeke bafethu yabona izinto esizifundayo namhlanje yabona into esizifundayo namhlanje ziningi khona owankwa ngicela uMasibuyi nonduse khona neindaba shuthi wayeqinisile yazi uswa meditate waze siyabuya Nazi izindaba zenanda 88.4 FM noNonduduzo Nomvalo. Contains mature subject matter, coarse language and discussions of religious beliefs, ways of life and those of sexually suggestive nature. These may seem offensive to sensitive listeners and parental discretion is strongly advised. Silungiseni with Queen Rejoice. Alright, sibuyile moyeni 12 minutes after 11 o'clock emsakazweni nanda 88.5 FM. Okay, hey madoda, does the spirit of Solomon live on? Mama Manduli. Njengoba nje imimoya ibuchazeke emhlabeni olandelayo ngizosho kanjalo ngokuthathela esikufundile ngiyakhumbula futhi into osifundisa yona iyafana lesifundisa uGuru kunomhlaba la ushoyo le mimoya le ngizothi imimoya yini kodwa lokhu the side le enobuphi isazoba khona yini nakulomunye umhlaba noma sekukuphela isivumelwano siyagcina oh okay oh sekusona isivumelwano kusho ukuthi ama choices enziwa universally okay enziwa ku-universe ukuthi la qhamuka kukhona obumnyama njengoba sinesithunzi kanje ingoba kukhanya all right yes so okwethu ngomthetho we should ignore the dark side of life sifocus kwi light side of the life the side enoNkulunkulu ngingasasho nje ukhanya kwe light kwelanga nesithunzi seyihlahla nani kodwa ifocus yethu kulokho kuthina ke the spiritual part of it yeah. We have to focus we light ngoba i light iyona ezosifikisa lapha iyona esiyophila nayo kulomhlaba esiyakuwo okay i darkness iyasala oh yeah kulomhlaba ka6 okay. That is why the dark angels and bathi ke noLucifer ngazi ke noma nayo balwela ukuthi ke bathole inani elikhulu kunaleli elizotholwa okay ngoba isikhathi sabo siyaphela okay all right so nathi we have to fight ngazo zonke indlela ukuthi siqedele li bridge sikulona njengamanje ngoba abanye they will fall okay ngazi noma nami I will fall kodwa ke mina angeke ngimjezise uNkulunkulu ngoba izinto ngitshelwe isikhathi sekhona namanje ngikhuluma nje ku late engikhulumayo ngiyakuzwa
khona ke bese sikhuluma ngakho ngelokhuza nezihlahla lezi ukuthi besikhulume ngakho noThabo ukuthi sizofika la umoya womuntu ungena esihlahleni. Okay. Umuntu mayenza imisebenzi la emhlabeni angithi sithe umuntu akafi kodwa izono ziyamlandelisa. Konke okwenza manje ukwenzela i-future yakho ya building ilokhuza yakho isoul yakho yakhela ijele ulakha la emhlabeni mawuyakhela impilo enhle nje labathi abantu kwezulu wakha khona la emhlabeni ijele lakho impilo so ukwenza kwakho uma kufuze okwesilwane incarnation yakho izobuya uzolungisa lento oyenzile uzoyilungisa ususesilwaneni ake ngithi nje ukuyibona izinja eseyibehave sokwabantu lo muntu wayeyinja kakhulu esewumuntu kodwa maye sebuyele njeni uyaqala ke manje ukulungisa nalezi nje esetshenziswa amaphoyisa sezogadi sezinye umuntu kuyayi elokhuzeni esilwane kuya ngokuthi umsebenzi yakho ibithini bifana neyani maye umsebenzi yakho uthi mawubuka abantu ucabanga ukuthi yonke into ofanele kube yakho ube nomona lento okuthi umbhobho ngathi nje yonke into ingeza kuwe uphila impilo yenja mhla uhambe emhlabeni awukutshelwa umuntu ukuthi hamba uye njeni kodwa ama guidance kaJehova ngingasho lo Jehova oNkulunkulu banama stages apha kulo uNkulunkulu ozobe ehlulela lapho uzothi mntanami uyayibona into efuze wena la ubufana nani konje umphefumulo uyazazi la uyakhona uhambe kulandele kuyozalwa yini inja uma ubuyinyoko uthi umuntu mayakhe indle yakhe uthi we lo uyitshela ukuthi uyini uzoyakha kanjani yona le ndlu uzohlala kanjani uzoke ngimbone uhambe uyofune imithi enyangeni ugqiba amabhodlela ugqibe yonke into ukuthi lo muntu uyothi phela le ndlu beshawa ikhanda eshona umuntu onjalo lapho uzoba yini uba inyoka uthi ke kimi ubaba lo wayibiza ngondlovu uthi kumina mntanami inyoka inazo yini izandla ngithi mina wathi inyoka ilinda amagundane nalezi zilwane ezinkulu okuthiwa ama-burrowers zimba imgodi ukuthi imbe leso silwane leso iyazi yona ukuthi loya njengoba emba nje umbela mina ngishanga upoison aphume ayofela ngaphandle ashiye la isha bese yahlala ke inyoka uthi that is why mntanami mawuhlangana nenyoka inyoka umuntu yamsaba maye unabhekana nenyoka maye ingenayo indlela izokushaya kodwa maye inendlela yokubaleka izobaleka inja uma uhlangana nayo uma ufuna ukwazi ukuthi le nja yayiumuntu noma yayini uzoyibona ngokuthi maye ikhonkotha maye wayikhiphela amehlo how sibanibani uswaba inja noma ungashonga ukuthi sibanibani naye izokhumbula ukuthi ngiyinja nje konje ngangiunduli ngisebenzise sami isibongo ngiyinja nje ngangiunduli uyangibona lo uthi leyo nje vele ibheke ngapha eswaca umsila ingabe sakhonkotha ngalomdlandle binawo ngoba ucabanga ukuthi uyayibona uthi ke mawuboshelwe elokhuzeni ijele lakho makumzimba wesilwane uyayikhumbula ukuthi ubani ngilana nje ngenza lokhu nalokhu ngiyisilwane nje ingenxa yalokhu nalokhu ila uyoyilungisa khona ke kuleyo nje okay all right yeah ayenge kumlaleli mhlawumbe kunembuzo esoyithola bese kuzothi lapha ku Facebook unga commenta ku post unga commenta ku live bese kuba inamba ka WhatsApp ethi 0687649969 angixoxela amandulo before sithatha nje ikwezindabeni khona axoxela ngemeditation uthi akwabe nesikhathi la emeditator khona ngingazi noma waye it was just imagination yakhe yini or kwenza ngempela ukuthi wazibona sengazi ususeya float kwakhona wa meditate kwaze kwafika isikhathi le azibona sengathi umzimba wakho uya float is that possible out of body experience wafika lapho into enzakalayo kwamthusa ke nokho out of body experience noma ilokhuzana ibani projection la umzimba khona uprojector khona uphuma bese uyayibuka wena okay kusuke kwenzeka not ukuthi usuke imagine into esukuyenzeka into esukuyenzeka kufana nokufasta ukufasta ufike
kulelo level lelo so kwazi ukubona izinto ezingabonwa ama naked eyes. Okay, all right. Yiyo ke lokho abanye bake bayisabeke leyo nto. Wa naye wayithukile serious. Ubona izinto noma uphuma ube ne out of body experience. Athi umuntu hey mase ngihamba ngasabuyi. Ngoba ngicabanga which is okuthandaza since ngeke ngabe ikholwa kakhulu ubamndabedle wakwangikhumbuza ngeke ngabe ikholwa kakhulu fasting uThabo uyangikhumbuza uthola ukuthi uma ukhuleka I will feel engazuthi ngiphezulu as if like angazi kwakwenza kanjani but kuba yes engathi uyaphakama ngaso umzimba uyaphakama kuyathusa I've got to say mina nje ngumuntu ongafisi ngisho ukubona lezi zinto which is I am acknowledging ukuthi imimo ikhona spirits I am acknowledging khona abantu abakwazi ke ngithi mina right ngibona kulokho kumeditate engathi ungaba ne guidance engasungaba ne guidance bakhona eduze kwakho uma uzojula ngaleyo ndlela ngoba ngempela ungagcina ungazi noma ukhona noma ukho yini all right siyabonga asike siyazindaba no kuma comments yabona manje ngikhumbula izinto ezile ngizoya kumlalela isikhathi 21 minutes after 11 o'clock inamba kwa WhatsApp 0687649969 ngiqale la uthi nje hi Queen Rejoice babundabenhle babsamboti and your honorable guest Mam Manduli I wish you well. I don't have to wait until Manduli to finish sharing information. I believe everything Manduli has shared so far njengoba we are taking a break for 10 o'clock news. Dala impela ifayile uthi honorable Manduli mina PL Madlamini angikwazi and ngiyaqala ukuzwa ngawe kodwa ngicela ukuthi my humble soul believes everything you shared so far and believe what you are about to share with us. Thank you Babsamboti for bringing Manduli with the hope that we can all find ways for Manduli to be one on the people that guides South Africa, Africa and the world. This year is a year of great positive changes in South Africa, Southern Africa, Africa and the African continent. Let's unite. Manduli mina PL Madlamini ngiyavuma ukukhulekisa ukuthi kulonyaka akwenzeke intando kaNkulunkulu eSouth Africa. We've been oppressed for a long time. Sicela ukukhanya kwaNkulunkulu ezinhlizweni zethu. I am a complete vegetarian through God's love and grace. Asilungisene but doing what God wants us to do. What our soul's purpose are meant to do. We hope to hear more from Manduli. We love with love, light and respect. From PL Madlamin. Pray for change in our leaders, starting from our own leaders in our homes, umuntu nomuntu, up to the leaders in entire continent. Thank you so much, Madlamin. Madlamin intashilo. Okay, ngizobe ngikhumbula because nami ibikhona le. Okay, asibonge ngoba it's more of ukubonga ngisakhumbule ke nami kusukuyikuphi. Ukudla Thabo uPhela Madlamini is now a vegetarian wake wayikhuluma lento yokudla ukuthi nayo iyasiza kakhulu kulento yokuba in sync ekudleni ngeke ngikwazi ukuba in sync ngidla inoma yini ubaba uNdabenhle naye ukasho kazasho ukuthi singayilisithi leso lezayimbambo zalokhuzana echaza Manduli ngobukhona Manduli ukudla ngingakwenza konke njoba usho uma ngidla inoma yini ngaphela abantu manje sebedla inoma yini ngiyakwazi ngibe kulento le ade sisho kuba in sync with myself no ngidla kanjani is there specific diet not a specific diet but kukhona izinto okufanele uyi-avoid angithi wena umzimba nje uhlukene kathathu is gross body there's that supple body and that spirit body. Oh okay. Yes. Umuthi gross usho low umzimba wenyama. Okay. Umzimba wenyama iwona othema ufika u-incarnator la incarnator kumzimba wenyama odinga i-energy. Okay. Ukuthi usebenze nge-energy. Okay. I-energy oyithathaphi oyithatha source of energy ukudla kutshaliwe ngifuna ukukhuluma ngezilwane. Okay. Izilwane zinesikhathi sazo sodwa siyokhuluma ngazo. So i-diet nje uma ethi uyi-vegetarian
uyi-vegetarian uzophila ngoba angithi inyama yenkomo inkomo idla ilokhuzana utshani khona i-energy from the sun transferred to ilokhuzana ama plants yes i-radiant energy leyo energy leyo siyidinga njengoba injalo thina emzimbeni yethu okay hayi ezovaya emzimbeni wesilwane isilwane sine stress saso mase sibulawa isilwane sinokuhlukumezeka kwaso sinayo yonke into so i-stress sesilwane siyapi mayisihlatshiwe lenyama kulesi stress lama problems isilwane sinawo awasali alapha emzimbeni wani njoba ngisidla nje ngidla nalezi inkinga za wena i-energy uthola ibani kuthiwa i-third bani kuwena mawusuthola lelo lokhuzana sengikhohle ukuthiwa i-third bani okay kodwa nje sesiyabona ukuthi lokho bekumele ngabe ngikuthole ekuqaleni ngikuthole kuma plants yes angikuthola kuyimbijana futhi esilwaneni ukhona umuntu othanda kakhulu inyama othi nje angifune veg angifunela ukuthi ngifuna inyama nje okay all right yes ma'am don't we are on a Solomonic dynasty yes. One, so because last Solomon yeah he's the source yes which during the Solomonic era follow Shama diet. For instance, take the Jesus period, which was very long, but you know, but Jesus Silas. Focus la ukuthi uyeshwa phela yourself babedli injira ngithi all right yini injira is some type of a flatbread uthaba kwasikhombisa oh okay bedla yeah the tefu okay right now but instead of beef they consumed a lot of lamb yeah because umubheka inkomo iyayibuye ibe nama challenge in terms of its dietary needs. Now there is a catch lapha ke ngichaza an overconsumption of vegetables without proper inclusion of protein can result into your brain growing smaller. Okay, so you still need proteins. You still need very, very strong protein. Okay. So that is why baphuza a lot of goat milk. Oh, okay. Yes, they drink a lot of goat milk. So naye ke ulokuza uSolomon wayedla wona peas, fava beans, chickpeas and other pulses that were part of his diet yakona. Okay, I see. And lokudla loku but wait, it gets crazy. Why we are fit yona le moya? How? Yeah, we are fit yona imoya le. Rahlenbo. Yeah. The idea okufanele kube ne alignment between le moya. Sure. Right. Isala wekufideni imoya isikhathi esiningi ayidla ukudla. The same food, yeah. Idligazi. So isikhathi uhlaba wena ayinendaba nenyama. Yeah, igazi. Wena umuntu amamuvi nje nama vampire. Impet. So you had to eat this food for imoya to access igazi. Then they'll access directly what you've eaten. Ngizwa kahle babudabethe, thank you so much. Bafethu usesenqobile umuntu mesekwazi ukushaya ibalance diet. Ejwayele nje ingakho namanje uhambe yakumuntu ohlolayo emoya mayisikubhayizisa ayifanele kenza umsebenzi ilambile izofuna igazi esikhathini samanje futhi ke nje khona lento ayingekho ngekhathi zethu sisakhula angazi noma mhlawumbe uma bayibalansisa ngokuthi babehlala emakhaya bayasekhona amalokishi yaba lento ongenisa abantu abadala kodwa ke asikho kuyona sokangeni kodwa isiningi isigcwele sina sakhula amalokishi evele khona yayingekho lento ongenisa abantu abadala nayinto manje futhi siqhamuka kodwa asibambe ngoba asikho kuyona thabo ngizokuthela istand hey in just ungenisa abantu abadala yabo into kasivumbuka manje wakwenziwa kuqala lento wokungenisa imimoya hayi ukuthi wokungeniswa abantu wokungenisa imimoya because wakufana i-protected endaweni ethile ukuze le moya ingahambi yosebenzela abanye abantu amachule ayekwazi ukuyintshontsha futhi yini amachule ukuthi abantu abanokuchule babentshontsha so imoya you had to confine the mimoya in a secluded place yaqala phela into ukuthi kule ndlu ngena nombani ngena ngena nombani ngena
ngelabantu abathize kuphela. All right. Yes ma. Was bakunjalo Thabo ngicela imic. esosofi ilokhuzana iprotein. There are so many ilokhuzana ijalo esinawo nasama protein o broccoli o soya. Kodwa ke kuya ngomzimba womuntu nama blood groups abantu uthi isoya iyamvuma inothi yewothofu nazo zonke lezo zinto. Okay, that's where kutholakala khona ama proteins kakhulu. Plant protein. Ungcono ke lo ngoba uyi vegetarian. Unlike me, a vegan. Lona oyi vegetarian uyakwazi ukudla namaqanda. I vegetarian yakwazi ukudla amaqanda. I vegan awuthinti amaqanda. Ehlanganisa nesilwane nje lutho. So kodwa kuyaphileka ziningi izinto okwazi ukuphila ngazo. Keep on researching ukuthi okay now soy milk. Yes. Kuningi. Okay, cha ngawuza uthofi ne yini lento sayidla kaGuru Thabo. Khona lokho ngathi kuyinyama. Esakudla cha ngabona uthi kuyaphileka. Okay. Kuphela abanye amabe ulokhuzana o group o igazi lala eAfrica. Baba nenkinga ngoba okhokho babekade bezingela ngithi. Lento esho babundabele. Oh okay, all right. Okay. Kodwa you can manipulate umzimba wakho ngakho konke usondeze lokho ocabanga ukuthi kuzomnikeza noma nutritional yeast ngathi ngabafaka nabo nani. Okay. Siyabonga. All right. So let's take kuningi yakuzo. Let's take a breather. Siyabuya. Nanda 88.4 FM. When we return, more of the music you love. Well, siku asilungiseni njengamanje la sikhona asike siqhubeke ngithatha ama comments wakho. Siyazi ilokuza kwekhunda Joyce. Mbamdabenhle Tonto tokukhuluma. Sorry. Yebo. Esazokwenza ukuthi i-self awareness level ingafiki to its desirable point kubantu abamnyama nokuthi ba feel disconnected to themselves. Ilento kaNkulunkulu semafini. Okay. Yeah. I want to about Sky God is a big problem for black people. And do around the world, I believe that Sky God are white missionaries who know the truth, but their mandate is to mislead black people. Because they believe that Christianity without reasoning. They are the leaders in consuming a dead philosophy. The truth of the matter is no sky God. He never existed. Because the very same scriptures that it is written in the law that ye are gods of the Most High. So we are gods in human form. Right. But as for sky God, then again, now concerning now choice to cut off the Solomon symptom. No matter about Solomon, the Solomonic symptom that is prevalent. If you sebenzisa fear in perpetuating your religion, our brains abantu at the back here, they constantly remain inflamed. Look to a neuroinflammation. Now, inkinga neuroinflammation, it interferes with your nervous system. Okay. When your nervous system is disrupted, you make very poor dietary decision, you make poor sexual decision, we are constantly predisposed to depression. Now, buka ukuthi umKristu njani. So umKristu operate an inflamed brain with severe inflammatory thought. For instance, uya kumKristu yothi yena does God exist angafuna ukubulala. Noma uqhamuso olunye ulwazi. Yeah. Nina okubiza kumdukisi akuthuke nangenhlamba ku social media yakhe. Akakwazi ukuthi my brother, thank you, let's sit down and talk about it. Okay. But umuntu ongenayo neuroinflammation, he sits you down and reason, not debate, reason nge-religion yakhe bese ngeze option of making choices. Okay. So umuntu omnyama ne-Christianity, they are not going anywhere soon. They remain wretched, they remain condemned. Ngale attitude yabo kabani ka sky god ne fear uqala ukuhlakanipha ifear. Then what happens with the nervous system? Awukwazi uconsume word false but ibrain ibisiya convert bese uqamba manga wona ngeHoly Spirit ithi uzothi wena ngumgodoyi
ngumgodoyi. Immediately the brain picks up the dog demeanor, it picks up the dog consciousness, it picks up the dog behavior. Uzophiviswa kwenja ubusuthi angisho le nje hamba on all fours, ngisho inja. Now you understand into engisho. So we damnation there. The last one, condemnation. Condemnation ukuthi you constantly tell yourself the worst about yourself. Again, a Solomonic disorder, ngisekibiza nge-Solomon syndrome. Lokuthi Solomon syndrome, yeah, uyobanga ingane ezuthu akho umuntu obafazi ababanga ingane ezuthu. That's a false story. One day fanele revealed bakubangwa nakho ingane ezuthu ezengasuka umuntu onjani ongasika ingane yakhe. That is so narcissistic. Yini indaba? That's the type of an Abraham religion that you are being taught in. Okay. Sifundisa into engekho. But it's supposed to believe. Kumanje nisana eschatology usuku lokugcina. Ngakubamba Dimbane. Sengibambekile. Ngakubamba Dimbane. Eschatology. Sisonke ke ngibekile indlebe kezwakala sibongolwazi nisiphala nokushuta amati bengidlula nje tamati ake ngize la ntate uyanohamba nobani somthwele partner. Andibulise apho kuni basasazi njena. Ngithetha nje ndisemhlabeni nje nowaseTonuti ngwakamfuke ngisibongo kithi mina Khotsong bontate le bomme kyale dumedisa you are speaking to a winner of 2 tickets of Rick Ross angibonga kakhulu ke singena kule ndaba le ngiyabonga kakhulu ke ngalolu hlelo engathi ke all the times ningahlala nisilethela abantu abasozixoxela ngezitori zabo hayi lento le kaJesu yabona abantu abamnyama if they can learn ukuthi uNkulunkulu uyakhuluma nabo usuku nosuku angibonga kakhulu ke kumama nje nemamtuli nje lapho esathinta ke lesi story salomuntu wakaNdlovu. I know loyo muntu wakaNdlovu mina ngisho mina I know that person wakaNdlovu nginokuxhumana naye ngithi mina okwesibili ngingenela kulento enikhuluma ngayo uma echaza ngendaba ka spiritual body lento ithinteke ohlelweni lekandoni ngolesibili bekhuluma ngalabantu ku understand umuntu labantu ababuye babe namandla kakhulu kwavuka yona lento ekhulunywa ukuthi kunabantu abadlula emhlabeni esekufanele babuye laba bantu ke njengoba befanele babuye emndenini yabo ufika ukuthi akusekho umuntu owesilisa kuleyo family bese kuthola kunemzimba abantu besifazane kuphela bese engena ngamandla endoda kuleyo muntu wesifazane noma ngene ngamandla nje okumuntu wesifazane umuntu oyindoda so angidluleke kuloko ngiyehlela kule yokuthi amajoba amabele into enziwa abelungu njengoba beqede amabele totally inhloso yabo kwakuyikona lokho ukuthi babone ukuthi into enza ukuthi umuntu abe namandla ekudleni nokuphila kwakhe amabele bawaqede totally bazidlisa lento abazidlisa yona ukuthi umbila okunye okwambisana namabele ilezi inhlamvu zensango nazo phela zamabele ukuthi kwakuhlobo lolu lamabele nje lento engihlezi ngiyitshela abantu ukuthi uma nishisa impepho noma nenzi imicimbi nje noma emakhaya musana ukuthatha isigarette sithana insango nishunqise yona niyibeke lapha emsako kubhenya yona kusho mina mase sibuyela kulento yelanga ma esayithinta indaba yelanga ukuthi lafika kanjani entabeni noma ngokwesisuthu njalo makade kwenziwa umsebenzi ngosuku lokugcina lekade kuphekwe ngakutshwala kuvukwa ekseni umndeni wonke siyokhafula ilanga ngotshwala lokho nje kade kuphekwe izulu noma isuthu lesakhona kukhafulwa nje lona ke ilanga angisazi ke kodwa ke isizathu noma mhlambe ngithi ngingasibeka kahle mase ngithola isikhathi esanele sokuthi sixoxe kodwa siyenze isikhathi salokho bese sizoyivala ngaleyo tikoloshi lento yotikoloshi ilento yeabelungu abayenza ukuxhumana nama-alien abelungu bayaxhumana notikoloshi bayabatshela izinto nabantu abamnyama bebesebenzisa otikoloshi bebathuma ngiyayivala God bless you namanje basabathuma futhi ngizoqhubekela phambili ngesikhathi asekho ngempela yo bongane okay asike sikuzwe sibone yamnandi indaba engiyilalele ngiyanibingelela abasakazi cha imnandi kakhulu le ndaba khona Rejoice Sambothi nobaba Umyeza lapho sinilalele
uma ngisanlalele kufika indaba lena enginayo eka Prophet Isaiah Shembe uma intshumayelo yakhe yokugcina his last sermon ayithula endaweni yasemkhayideni kuyisabatha kwakusazoba isonto kube umsombuluko isabatha lokugcina kwaba umsombuluko ngolesine wadlula emhlabeni umhla ka2 May so you can imagine mangabe ngithi kwaba isabatha lokugcina lapho kwashumayela khona yena uqobo ngiyayithanda kakhulu lento ekhulunywa usisi noma ngayitholanga kahle indaba ngoba ngikude ngilapha eNorthwest umoya kuhamba unqamuka lapha kusignal kodwa ngizwe nje ibinzana lapha bekhuluma khona ngendaba yokuthi kukhona isikhathi esibikezelwayo nesikhonjwa kude esiyizwe elizayo uShembeke mangabe ekhuluma ngalendaba ukhuluma kabanzi ngayo kodwa imnandi kakhulu ngiyathanda ukuthi nje ngithi jwaphu kuyona ukuthi uthi wavula incwadi kaDaniel 12 ekhuluma ngokuthi wena Daniel vala ngophawu lencwadi ulinde kuze kube fika isikhathi sokuba uvukele esabelweni sakho uthi umuntu namuntu uzawuvuka ngaleso sikhathi salelozwe elizayo uthi ke lelozwe elizayo liyizwe lokukhululwa kwabantu bakho lapha khona isikhulu esiqhamuleyo sabantu bakho uMikhayeli eyakuvela ahlulele uthi ke kuyakuvela ukukhululwa kwabantu bakho kusho ukuthi ke uShembe mayicacisa lelizwe lithi ukukhululwa uthi kuyisikhathi leso sokukhululwa kwalomuntu lona omnyama ukukhululwa kwalomuntu omnyama uthi sawukhululwa ngalelo langa le nkululeko lena esinayo epolitiki iwumfanekiso wokukhululwa kodwa ukukhululwa kwethu akukho lapha enyameni njalo ukucindezelwa kwethu nokucindezeleka kwethu akukho lapha enyameni kusendabeni yomoya wethu yokudalwa kwethu ngezinto ezenzeka ngokomoya ukuba sibe ilesi simo esikuso sokucindezeleka so sengisho ukuthi noma ngabe usisikhuluma ngendaba elikhuni ukuthi umuntu angakazi ukuyichaza ngamagama akhulunywayo umuntu olalele ezwe ukuthi ukhuluma ngani kuyinto elikhuni kanjalo so umuntu okwazi ukuyikhuluma ichaze kahle izwakale kubantu usuke nesiphiwo esingavamile esikhulu kakhulu ngisho ukuthi ke noShembe washo njalo uthi ke ngaleso sikhathi sale omihla yokukhululwa kwabantu wahlabelela lengoma yaManazaretha ethi ngiyalithanda ukulizwa lelo lizwe elizayo ngiyokhululwa ngelibone wenhliziyo yami ngiyokhululwa ngelibone wenhliziyo yami yokwenama kangakanani uma ngibona lelo lizwe engilithanda ngingalibonanga uthi ke lihle kakhulu lelizwe akakhuluma ngalo izulu wayekhuluma ngokuguqulwa kwalomhlaba ufike kuleso sikhathi leso ayekhuluma ngaso salo mbuso uthi kulo mbuso mase ufikile lapha lo mbuso akuyikuba khona iphoyisa elibopha abantu ngoba benza amacala akuyoba khona nemantshi noma ijaji enkantolo elihlulela amacala abantu akuyikuba khona nejele lapha khona kugcinwa khona izone akuba khona isimo esinjalo esingase sicatshangwe ngumuntu walesi sikhathi wathi kuyawuba isikhathi esisha emhlabeni uthi kuyokwehlulela iqiniso akusekuba khona inkosi akusekuba khona amasonto akusekuba khona zonke izinto ezikhona nezaziwayo ngabantu namhlanje ziyakudlula wathi kepha khona siyabonga kakhulu yona sife egcineni uba ubongani Nqulunga elapha eRustenburg yes controversial thabo abafuna ukugijima ngeke kuma comments ama comment maningi manje nami ngizodla isikhathi okay angeke wona athi we ayanda ngizothatha iphokosi yami molweni isandi okay hayibo I'm sorry ngevolume caba usikhothi igcina ibambekile nature and man ngalezo nkathi would listen and hear the creator speak this will found in Africa folk or is
izintsomi sakhule sibaliselwa izintsomi and there was a moral kulezo ntsomi lezo birds bears elephants all creation shuthi la bevumela ubanduli ezichaza mangibheka athi so in all lento kuthiwa yiAI yinto against the elevation and the higher level of reaching one's intuitive state lokho ukungena quantum physics metaphysics and or time travel ngoba umama also touched on telepathy yanzulu indaba ndicinga ukuba is robots that they are building ngabo otikoloshe besimanje manje nathi umpiyakhe mahlobo ama spiritual daughters ayinkinga enkulu nawo ehodwa nje alright athubheki Shelembe ngakhumbula ubaba uSanusi Credo Muthwa kwathi abantu baba ngama dolphin elwandle impilo ihamba ibanga elikhulu impela athi umuzi khona Ntshangase ngibiyabingelela studio siyabonga ngolwazi uma senithinta indaba yotikoloshe ukuthi babephila kahle nabantu kudala sisebenzisana ngivela ngakhumbula ubaba uMbhele wake wayisho naye le ndaba uma ngempela usubheka otikoloshe abanankinga nezingane bayadlala ngisho nazo nathi sisakhula sasidlala nabo singazi nokwazi ukuthi usingazi nokwazi nokuthi otikoloshe ubone ngoba usuchazela abazali ukuthi ubudlala nobaba abadala abanentshebende abafishane kakhulu vele uthethiswe okay uvela uthethiswe ushawe kuthiwa ubufunani kotikoloshe hawu lenke ulunkenke xabaka Xabaka rice cela ukubuza umama Manduli uyakwazi ukuhambela indawo afundise uma ekwazi cela share indawo aya kuzona alright okay mama sebefuna ukuthi bazoba the class hayi engathi cha cela uyivala Thabo isikhathi sisekho maningi nama comments I think bekubalekile kwanamhlanje ulwazi futhi aliphelanga belunzulu kakhulu ngizosho kanjalo alright sisho isuku ukuthi hayi azophela kodwa ke all in all uma Mandulu ubesahamba kule ndaba le kodwa ubesayichaza ngenye indaba yemoya wayeseyihlakaza kakhulu ifake ihlahleni nani abantu abahamba nayo le ka Solomon ngoba phela wahamba uSolomon yasala yaba stranded yasivela isabalala yonke indawo iyo lelo ki reincarnate namanje eminye uzwethu umuntu ungenwa abadala yes imoya yakudala vele ingenile iyo ke lezo ukuthi masuyithathile kuthiwa yivume bese lokhu yondla ngegazi ngoba idla igazi njengoba lokhu uhlaba njalo nje uhlabela imoya akho bantu bakini obahlabela uhlabela le moya le ayivune inyama futhi ifuna leli gazi in order for them to survive but ngelinye ilanga so ichaza kabanzi leyo nto bengidlula nje kuyona kusasa 11:30 at Mondays Ndondoni zobe ngikhona siyabonga Timbani noma before Mam Nanduli cela size kwena sivalelise bese ngiyakubaba undaba enhle usasa bamfuke ngimama Ntuli Nduli tate yes ma ngiyabonga kakhulu emsakazweni inanda 88.4 FM ngibonga ithuba banginike lona ukuthi ngendlale nje noma isikhathi sincane kakhulu ngoba lena inkulumo ka 7 months from October to April ngiloku ngivisitwa that telepathic teleporting person umbona usamboni mawumphelezela umbona uphelelaphi so konke lokho sobiye sixoxe sikhulume ngakho ngiyathanda nje ukuvalelisa balaleli benanda FM ngiyabonga kakhulu siyabonga nama comments ngiyabonga kakhulu abengekho negative this time siyabonga kakhulu babdabehle yes benanda FM siyesihlangane ngesonto elizayo futhi okay ngicela ushiye inamba yakho baba bakudinga 766 33954 ake ngithinde mlaleli 07666 33954 siyabonga siyavalelisa Nkosi yami ulwazi belunilinga kakhulu umlaleli ngixole nje ngokuthi angikwazanga ukufika kufinyelela kunina nonke sikhona ke ithimba le urban hits baba sebephethe top 30 bayo